Abalandeli be-channel lethu esichazeke namaphupho, igama lami nguHlengiwe, isibongo kwaKambothoke. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngeke ngichaze isimo osofanele usiqaphele usibheke uma ufisa ukukhuluma nedlozi lakho. Fanele uyiqonde inkulumo ofuna ukuyikhuluma kubantu abangasekho ngawe ukulungisa isimo sekhaya. Ake ngithi-ke kanjena, uzosibona kanjani isimo esikhulunywa yidlozi phezu kwesimo sakho? Usilungise kanjani ukuze idlozi lakho likwethembe, likunikeze, lizame imizamo yokulungisela wena, ukunikeza amandla ukuthi ulungise leso simo-ke. Into yokuqala bakwethu, uzobuka isimo esiphilwa nguwe. Uma usibuka isimo esiphilwa nguwena, isimo leso abazali bakho abaphambilini abasiphilile, nokhokho bakho abanye abasiphilile. Kungasiyona into eyodwa, ngenzeka ukuthi nihlukene, nibaningi ekhaya lakho, khona ongene kakhulu otshwaleni ophuzayo, okusho ukuthi kunenkinga yalapho ukuthi kunomuntu odinga ukulungiselwa leso simo esinjalo. Yabona, inkulumo nje yokuqala leyo, angisho ngibaluli khona ngoba kuyikona kuphela. Kunomuntu ophuza lento eyinkinga ngokuthi anisazi nizothini. Kube khona umuntu onesimo sokuthi uganile la ekhaya, kodwa indlela aziphethe ngayo ayikhombisi ukuthi ungumuntu oshadile ophelelisiwe. Shuthi esimweni sakhe akanaso isimilo, unobufebe nje obude abenzayo, khona eganile. Siphinde sidlule size lapho uthola ukuthi khona ekhayeni lakho ninezinkinga zokuxabana, umndeni uyahlukana, ubhekele nale. Uphinde kube ukuthi uzalelwe ekhaya, nomama wakho wazalelwa ekhaya, nomunye nogogo wazalelwa ekhaya, into enjengalezo. Izinto engizibalayo ilezo. Abanye uthola ukuthi alikho kwalona-ke ikhaya lokuhlala. Ngibeka izinkinga ezithize ongase ukhethe kuzona. Uthola ukuthi omunye ukhula ngaphandle kababa wakhe wamlahla, noma akamkhulisanga. Naye uthi uyabheka ubaba wakhe akakhuliswanga naye, wakhulela abanye abantu. Uthi uyabheka nemuva nobaba omunye akakhulisanga naye, wakhulela kwabanye, shuthi omkhulu. Into enjengaleyo sho ukuthi isimo esiziphindayo, ake ngibeke icaca nje, isimo esiziphindayo phezu kwabantu naphezu kwesizukulwane esikubantwana nasezinganeni nakogogo nakomama emndenini yenu. Iyona ndlela eyinkulumo leyo abangasekho abalokhu bephinda bekhuluma ukuthi lento izolungiswa nini. Le ndlela wena osuke kuyona leso simo kusona esingalungiseki, esilokhu esiziphinda, iyona nto esuke wena muntu osuke efuna ukulungisa izinto zakhe angayeqi. Musa ukuyeqa leyo nto, musa ukufuna ukuphila kahle phezu kwesimo esinjalo. Uma kuvela ukuthi ubaba wakho wahlukana, ubaba oshadile wakho wahanjelwa umakoti, nawe usaba sathe uthi uyalobola, omakoti bakushiye endleleni, noma bashiye khona sebekhona egcekeni, kube khona iy'ngxabano, uhlukwane. Musa ukuyeqa leyo yinto, ungayeqi. Yinto leyo osuke efanele uma ukhuluma edlozini lakho, ngoba balokhu beyivezile, bayakhuluma ngayo. Ngeke beze beyiyeke ngaphambi kokuthi wena uze uyithathele isinqumo sokuyilungisa, uyenze. Ngoba uma ungakwenzi kuzolokhu ekuphindile, kuze kuphinde nasezinganeni. Ngiqonde ukuthi into eyenzeka kona wonke umuntu ekhaya lakhe engabajabulisi bona babanikazi bekhaya, noma engabajabulisi bona beyizingane ey'phila kulelo khaya, kodwa uthola ukuthi ilokhu yenzekile ayishintshi, ilokhu yenzekile ayishintshi. Umnikazi waleyo nto eyaqala kuyena uyakhuluma ngayo, uyakhuluma. Okwakho ukuthi uma ukhuluma edlozini lakho,
qala ngale nkinga ekhona ekhaya lakho eziphindayo. Ucele indlela yokuthi lento enzakala ekhaya uzoyilungisa kanjani, mabaveza indlela ozolungisa ngayo lento, noma abakuphe amandla okulungisa isimo esinjengalesi. Ngalesi sikhathi uphakamisa isimo esiziphindayo ekhaya lakho esingayekwa, kodwa okuyikhona ukuthi asinijabulisi. Iyona nkinga ekhulunywa abantu abangasekho ngoba nayo isuke ingabajabulisi. Ngaleyo ndlela baqale bakukhulume, bakulethe ngamaphupho, ekugcineni bagcine sebekwenza sekwenzeka lapha ekhaya. Uma uzokhuluma edlozini lakho, yibalule le ndaba uthi la ekhaya siyabona ukuthi kunabantu abaxabana, bashayana, baphumelana, bakhiphana ngaphandle, babulalana bewumndeni. Namanje kusenzeka into enjengale ekhaya likaKwebhwana, kwenziwa yonke into, kuyashawana, akuziwanwa. Ngoba uma niyeqa izokwenzeka phela bakwethu nakulezi zingane zakho ozizele. Ngaleyo ndlela lento ngeke ngayikhuluma vele esikhathini esidlule, kodwa namanje ngisathanda ukuthi ngeke ngikhulume ngoba abantu abaningi, umuntu umuze ethi ngiyaphahla, ngiyacela edlozini, ngenza ukuthi, kodwa angikutholi. Bayazivala izinto uma wena ucela izinto zakho zenjabulo yakho ezojabulisa wena, ngoba vele ukuzicela lezo zinto ekugcineni kwazo zizohliphizeka vele. Yingakho kusuke kufanele uqale ngesimo esenzeke kubona ekuqaleni, ubathembise into ethi uma ningase ninginikeze lokhu eningangipha khona, ngiyosilungisa lesi simo lesi engisibonayo la ekhaya esenzeka kumina, nesenzeka komama bami, noma kogogo bami, noma esenzeka kubaba wami, noma senzeka futhi kumkhulu wami. Ngifuna ukulungisa lesi simo ngaphambi ukuthi ngize ngiqhubeke nezinto eziningi ezakho izinto uthi ukuzimisa, ulungise lezi zabo abaziphindayo ngokungajabulisi phezu kwenu ningabantwana. Ukhulume zona, uzilungise. Into abazoyenza ngoba bazokuzwa ukuthi ukhuluma ngezinto vele ezizona ezibulale ikhaya, noma eyizona eziqale izinkinga ekhayeni okulona njengamanje usuphila kulona wena. Bazobe sebekhipha isixazululo, balethe nemali ongase wena ulungise ngayo lento. Bakufune ngoba usukhuluma phezu kwenkinga ebabophile vele. Uma kuboshwe bona ngaleyo nkinga, uma bekhala kunina, izobe isiyenzeka phela vele. Yingakho kungakwazi ukuba khona inqubekela phambili yezinto ezinhle enizitholayo. Ukuba ukuthini na, uthi uthola lokho okuncane okunakho, mase kuba khona isikhalo esithini, esithi lento lena isiyayidinga ukuthi ibe khona, noma ngabe kuthiwa usungathola noma okungakanani okuhle ocabanga ukuthi usuzojabulisa ngakho, kuzohamba kuhambe mase kuyachitheka, kubuyele kulesa simo abakhala ngaso. Yingakho kusuke kufanele uqale usilungise, uqede ngaso, uvale lapha emuva, kuyima ulungisa isimo sakho. Futhi akubona ukuthi usuke uzosilungisa, basuke sebezohlela ngoba basibiyaqhubeka indaba yabo isiyathethwa lelo cala, kulunga izinto kubona, kuzolunga kuwena. Futhi fanele mabekuthembe ukuthi wena uyayibona inkinga ebhekene nekhaya ophila ngaphansi kwalo, shuthi yimpilo nabo abayiphilile abadinga ukuthi balungiselwe yona. Bazokunikeza indlela yokulungisa lento, baze bakulekelele nangemali yokuthi uyilungise lento uma ngabe ifuna imali. Ngaleyo ndlela bakwethu, ngiyacela ukuthi abantu bengagejwa yinto abafanele bayiqonde ngqo. Buka isimo ophila ngaphansi kwaso esingakujabulisi. Angikhulumi lapho usathi ufuna khona imoto, ufuna khona ini, ufuna khona ini. Yinto leyo idlozi elizenzelayo zonke lezo zinto. Uma wena ulungisa inkinga yabo, okubalulekile ukulungisa inkinga yedlozi lakho, labantu abahambileyo. Bona bayakwazi ukuthi bacelele wena into efanele wena kuNkulunkulu nasemndenini ephethe bona uma bakhishwe kuboshweni. Fanele nje kube khona lezo zinto ozenzayo ukuze phela
kungami impilo kuwena. Ungathi ususebenze kanzima, wazama, ugcina usebenzile obala ungaboni ukuthi yini inkinga. Bazokumisa, uzozama izinto, uzizama, uzofika esigabeni la nabo bazama njengawe base beyama. Lento-ke iyangabe isalungiseka, kwase kukuthi silokhu kuphilwa leso simo. Umuntu asebenza athi maselobola unkosikazi, amlobola unkosikazi, amqeda unkosikazi, kusasa aphuma athathe iy'mpahla zakhe ahambe. Isimo leso nabo okhokho bakho ababanaso. Balobola unkosikazi ngoba nengxabano wasuke wathuthwa wahamba. Inkulumo le esakhulunywa namhlanje edlozini idinga lento ukuthi uyilwe. Mawusibona isimo sakho silokhu siyiphinda phezu kwabafowenu, bona abafowenu bafike bethola umsebenzi, nedinga athola umsebenzi, angene ophuzweni olunamandla, ungashintshi, olungapheli. Isimo esenzeka, ilungise lento ukuze phela ukwazi ukuqhubeka nempilo iye phambili. Uthi ngabe uyakhuluma kula makhandlela, ungakhuluma indaba yokuthi ucela into ethize eyifunela wena. Khuluma isimo esithize senzeka. Mangabe usebenzisa ukukhuluma ngomlomo, khuluma isimo esithize senzeka, esisenzeka namanje. Uthembise ukuthi usilungisa. Uthembise ukuthi uma bekunikeza lento uzoqala ngalento uyenze. Nangempela bazokunikeza, uzothi uyenza lento le abakunikeze yona imali, kodwa kube kukhona futhi neminyango abayivula, ngoba vele phela usugudluza isimo esivale izinto zonke ekhaya leni, esavala izinto zonke ezona inqubekela phambili yokuphila kwekhaya lahlikizeka. Ngasikhathi uyilungisa lonto, kuba khona izinto ezizivulekela zona bakwethu, ngaphandle nje ukuthi kube khona into oyilwayo wena. Yabona, ngicela ukuthi abantu lento bayinake. Ngiyazi ngeke ngayikhuluma esikhathini esidlule, kodwa ngiyazi ukuthi ividiyo kwesinye isikhathi kunzima ukubuyela kuyona uyoyiqala phansi uyibuka, abanye kunzima. Ingakho ngithe namhlanje mhlawumbe khona abangayitholanga leyo vidiyo, ake ngiphinde ngiyichaze futhi lento ukuthi ngaphambi kokuthi izinto uzicelele wena ukuthi ufuna wena kulunge kuwena, awubuka isimo sasekhaya, awubuka isimo esiphilwa nguwena ukuthi asikho yini isimo esiziphindayo esingekho sihle empilweni yakho, esingakujabulisi, esiziphindayo ngokungajabuli. Uma kunjalo, qonda ngqo leyo yinto uyilungise. Ukhulume nabo uthi ngiyabona ukuthi ngikhuluma ngesimo esinje esingapheli, shuthi lelo cala limile, alibolile phela, icala aliboli. Lilinde ukuthi kuzobe khona lowo muntu oyoyibona lento, ibone lento, bazokunikeza amandla okuyilungisa, bazokunikeza indlela zokuyilungisa, uyilungise, kudlulwe kuyona, uqhubeke isimo sempilo siphile. Uzothi noma ucela okuthize bazokunikeza ngoba bayakuthemba ukuthi wena umuntu obhekisisa izinto ngendlela eneso elibanzi, elijulile, ucabangela bona, ucabangela wena kakhulu. Ngaleyo ndlela bayazi ngeke behlupheke uma benawo, ngoba wena izinto zibheka ngaleli liso leli, uzenze ngale ndlela yokungezenzeli wena kodwa kwenzela bona, bazilethe izimpendulo. Noma ngabe kuthiwa kunomuntu owayephuza lento ejulile, cha, khuluma uthi cha, isimo sesibona. Noma ngabe kunomuntu owalahla izingane, khuluma uthi cha, ngesibona lesimo, angisidingi senzekela kumina, ubani owenza lento, ngizolungisa leyo nto. Uma kungayinto engakwazi, kakhulukazi-ke ey'nganeni esuke eshiwe kanjalo emakhaya azo, kona ukulungisa loo nto ukuthi nje vele iyo kubo komalume bayo. Kodwa uma ungumfana, umfana-ke uthola ukuthi waphikeka, uphike ubaba wakho, leyo nto into esuke idinga ukuthi ihlale phansi ikhulunywe ubaba wakho, akuhlambulule, kanye nabakomalume bakho bakuhlambulule, ukuze na ungathi uma uthi ukhulelisa intombazane uzithole usuphika ingane oyazi kahle ukuthi eyakho, uyithole usukhuluma inkulumo ethi uzobona ngengane. Ayingenzeki into enjengaleyo phezu kwesimo sakho. Impilo yakho ayingayitholi usugijima entweni enjengaleyo, ngoba akusikona ukuthi suke ukuthanda kwakho, isimo senkulumo sizakha phezu kwakho, ngoba kwaba nabantu abenza lezo zinto ezinjalo empilweni zabo, emndenini wakini, nasegazini legazi elizala wena. Yabona, ngaleyo ndlela bakwethu ngicela ukuthi ngime lapho, ngizophinde futhi ngiqhubeke namakhandlela njalo engangilokhu engithezwa waqhubezela kancane kancane, zolokhu ngiwaqhubezela. Nisaleni kahle.